Ngadlali ilikati. Kwamama ngathi beqeda ukuqhuntula ngenduku kanje. Ngishawa bani? Oh, Angadlali mina. Kamanga. Suzana ungifunda ikhanda unamanga. namanga nakade uvule live kade ngubonile nje ukuthi live. Angadlali. But ungadlala nje manje sizophinda siphinde futhi kodwa ngadlala. Mina nimthole kahle ke edabukise nje bengekho. Bonke abantu Oh bahlale bekhaya. uyathokoza uma ungidla ngidabukisa kanje. Wena kumele Uyathokoza. ubhaxe impela udabukise nje ubhaxe nje kahle kahle unabise u-screenshothelwe zibekwe i-screenshot zakho. Uthi uyaqala uyaxhuma uma uthola lezi inyawo zamabhubesi anyawo. Silibhasapo yakhumbula. Silibhasapo yakhumbula. Alright mfana yenza kulungile. Ukulungele. Asambe Athi njalo nje uzungena kadlala. Uyasaba. yabona mina njengoba uhlale yabona nje njengoba nawe usuke ubaleka uma wazi ukuthi amandla wekho nami lezo nsuku zami ke ngezimbi Mina ngibaleki ngivela khona. awunamanga uzubhoncule wena mase udliwe Ngibonqule. yabhoncule mase General be together. Da. asambeni bafethu double tap Ngiphethe kahle baby. Uyabona ukuthi noma ungalala sithando sami ngoba yibona ukuthi ngiphethe kahle noma ungalala nje baby. Ngiphethe kahle. Noma ungayilalela double tap the screen kick let's go ngiphethe kahle ngimsukela ngene ngizorelax. share the live to all our snipers la ekhaya ebabize madoda Noma ungayilalela wena baby. bizana ama snipers la ekhaya madoda speech mama wala nathi sizama ukusondela 3 roses to reach the target bafethu. Please share the live. 3 roses, then share the live. Ngakho inkothi inkosi yabo bonke abakhothayo emhlabeni naphesheya kwelwandle ubaphethe mfowethu. Oh, Temba Nation, Temba Nation. Times 3 bafethu. Can Temba snap up? Can we snap up and we leave bafethu? Sinyakazini madoda. How wasondeleni madoda? How? Bafethu ngiyanethemba kodwa yazi mina. Temba Mbulazi. How madoda? How wahleni nongilahla. Share the live to umthobisi bafethu. Konakele vele manje. Ngama donuts nje bafethu umfo bese ngamkhupha kude. Ngama donuts nje namakepisi bese ngamkhupha simsondele. Sibaneni ngifuna ngitshela kubantu aba 108 bafethu. Abekho nje abangalwela izungu nation. Sesizohlala sixhashaza nation nje. Nsuku zonke. Kahleni madoda ukhanga. Siphiwe awuthukulwa ndoda. Anithi ukulwa madoda. Ho! Hey. Angiyazi phela efana le. Kodwa amkelo ungayeka ukufaka iglove ku times 3. Asithindeni glove bafethu sidlaleni kuyo. Let's play on the glove bafethu. Donut caps on the glove. Azame nje ukusondela kuyi glove lebo bhemu. Se double tap screen sisondele nganene. Hayi kunzima. Ngitheke imane ngijamele. Hayi ngiyaunderstanda shem ziyafana na ke mziyangikhalela. Angiyazi into nje. Majuti. Ngenje nengiloze eyodwa. Ezofika qhu sibaleke. Hawu. Izungu nation madoda seladliwa kanje. Anisa double tap anenzi lutho niyabuka nje. Udlisudu kunation namhlanje. Level 11 Nqobile, thank you so much for a level up. Congratulations by the way.
Eish madoda. Ah. Madoda, hayi into othiwani lena. Othiwani makunjeni? Hawu siyaziviya sithini masekunjena madoda. Babhemo. Isawuthwala umhlabathi ngesifuba. Ayenza kuphele man shit. King Khotha neglove lapho likho with the glove. Buzo ukujaha phela kumele sibone ama glove esinawo. Khotha indu. Yenza uqedwe hamba. Kaka manje. Yini ziyashisa yasha imjojo. Yazwela kodwa madoda. Yazwela madoda mayidliwa kanje enation izungu. Madoda uTimes 2 bafethu azama ukubaleka ngawo ke. Ngamakepisi, ngama-hearts, ngama-mannequins bafethu. Angiyazi nje. Nje angiyazi madoda. Nakho-ke madoda. Danke Siphiwe. Asihambeni madoda, asizameni ukusondela nganene. Wonke umuntu kodwa zungunation njengamanje sibayo amasabambisana. Singamnika i-tough game. Inkinga sonke sivele siyekelela izandla, as-double tape, as-give. Abambi khona lakhe. Ababodwa badlala ama-donuts, babodwa badlala ama-roads, babodwa babhizi ngoku-double tap screen. Sizohamba lapho nizoyibona into engishoyo. Awenyuke nje. Gift umu gift, double tap. Asibambisane madoda. Bambi khona lakho. Nami ngibambi khona lami. Nomunye abambi khona lakhe. Ngicela ama-roses amathathu ngirishe target. Ngicela ama-rose amathathu. Ngiyacela madoda abe amathathu ama-rose. Each person send a rose to reach the target. Nazoka madoda. Double tap the screen ke sambeni ke manje. Kuno times 2 ozoqala, kuno times 2 azamene ukuthi oneglove ayifake. Bese sonke sidlala kwiglove. Yabo nje manje masathola nje mannequin bafethu. Asambeni amakepisi, ama-donuts, ama-mannequin. Asinyakazeni madoda, lo muntu uzofaka ama-glove kube nzima kumshaya. Double tap the screen thina abanye, asambeni. Singami ndawonye. Ama-mannequin madoda, asambeni. Nange faka iglove lo muntu sekuyonakala ke. Wena dlala ngama-donuts namakepisi ngoba iglove asinayo. Dlala ngama-mannequin, ngamakepisi, ngama-donuts, asambeni. Dlala wethu. Kuyoze konakala. Danko. Akhona. Ngathi ubuwazi ukuthi sikudinga. Khuphuka bakithi. Vikela izungu nation nakonakala. Uzidlile lo mfana lona. Madoda ningavumi. Sidliwe lapha. Hawu ngeke sidle 2 matches. Siyabonga akhona bakithi, siyabonga kakhulu. Akhona. So. Makhathini. Madoda. Makhathini. So. Double tap screen bakithi. Uzosifica sizama ukubala bafethu sibalekele ngoba uzofaka iglove futhi lesibili yena ekugcineni. Thina iglove asinalo kuzoba nzima. So everybody nje manje kusayi chance ethu yokuwina le. Double tap screen, everybody double tap the screen. Abanama gifts abalokhu bewaphosa madoda. Ningavuma madoda sidliwe kabili. Asibambisane. Double tap screen nje la ebusweni bami. Double tap screen la ebusweni bami. Nje ebusweni bami lokhu double tapile nje isikhathi eside. Lokhu double tapile. Ngoba lo muntu uzozama ukusondela. Thina abanye sidlaleni ama-donuts, amakepisi. Sizama ukuqhela nje kanjalo. At least uma sithi 3 point something noma sniper kululu uthi afike. Asambeni donuts and caps. Bese kuthi ngo last 10 seconds sizama ukubaleka mawala. Asambeni kids konakele. Lo muntu uzosidelele kakhulu. Usasidelelile vele sichwenza.
Danko wakhona bakithi. Hey, ngisasho nje ngithi sishoda ngengilozi ezowehla ezulwini namhlanje. Sesichonse kakhulu namhlanje lo muntu lona. Abusavuma Zungu Nation, double tap screen, double tap. Double tap udlale nawe. Ayibambisane, bambi ikhona lakho, nami ngibambi ikhona lami. Bambi ikhona lakho, nami ngibambi ikhona lami. Double tap, nangefaka iglove bafethu kuyonakala. Kuyonakala kids, kuyonakala kids, kuyonakala kids. Ufaka iglove bafethu, which means uzo sniper njengamanje. Somebody snipe up, somebody snipe up, somebody snipe up, somebody snipe up guys. Somebody snipe up. Ufaka iglove lo muntu. Snipe, snipe, snipe bafethu. Snipe, snipe, snipe. Hey, sizodlala imatch yakhe yokugcina cause ubest of 3 ungidlile ngamudla. Kumele simudle kule match ukuze siwine usuku. Akhona uthola iglove, uSiphiwe wathola iglove, unqobile wathola imist. Unqobile imist uzoyifaka ku last 30 seconds. Mase sifihla bese siya sniper. Siphiwe uzoqala ufaka iglove lakho wena. Mangithi Siphiwe ufaka iglove, ufaka iglove lakho. You understand? Ebese thina so phinde senzeni ngo last 30 seconds sifake iglove likabani lika akhona ubese nqobile ufake imist yakho. Uthuli nomthobisi ba offline. I don't know. Thank you so much to all the double tappers. Masingabambisana so phinde simshaye futhi. Masibambisanile nje. So phinde simshaye. Woza, hey, woza sidlala siqede. Uzokungichazela woza. Hawu, woza la. Sekunenkani ke manje. Sekune smoke. Double tap the screen asambe. Uzodelele kakhulu umfolo wena. Double tap. Hayi mkhulu, yamusi siyadelela. Basopa, step sonke madoda, step sonke, tap and share, you'll never know. Double tap the screen bafethu. Hawu. Ngibuya ukuyo babheka. Buka bapopol. Oh yeah, shoot. Danko. Balek. Baleka. Phinda futhi omunye oneyona imani igana kabaleke. Seyise kakhulu mfana, seyise kakhulu. Sechonse mawala. Kade cha sekhanda manje. Omunye nemani igana futhi akayigaqaza khona manje. Sasedeli, nawe ungadike ibali ku double tap screen, double tap screen, double tap screen, double tap screen. Send ama donuts, ama money guns, ama caps, ama roses, ama roses, ama roses, ama roses. Sicela sisi othe ba double tap unodoli. So hamba sofuna unodoli masifuna la. Uwechwenze kakhulu esenza ilimi. Double tap the screen kids. Let's go. There's a 50 seconds bonus mission. Kathethu sokubalekayo la. Msukufona. Sibhaxe sincane lesi. Siyafona kubuye. Send message. Uthi konakele. Ngingoma. Sengathi konakele ngo 1700. Awu kahlona. Makonakele kusuke kubona 50,000 kodwa ayakonakele ke manje. Mana akhona uzofaka kunjana speed ngamgagazi kangaka ngama-money gun so faka speed omunye phela afake irose elilodwa yena ufaka ngama-money gun angakanani ya mani ubona uthola iglove eqaleni lakhe please glove bese sizothi-ke Siphiwe faka iglove yakho njengamanje thina abanye sizodlala sonke kwi-glove. Siphiwe faka iglove yakho. If uSiphiwe akayifaki akhona fake yakho. Faka iglove yakho akhona uSiphiwe ayidonsisi. Oh sayifakile. Touch the glove on top guys. Play your big gift. You touch the glove, you play your big gift. Asibalekeni madoda. Naba befaka iglove na best of 3. Yes, and it's the last match of best of 3. It's the last match of best of 3. Let's go. On the glove guys. Touch the glove, let's move. Danko. On the glove. Touch the glove. Come on, Khan. Come on, Skotugi. Play on the glove, kids. Play on the glove. Last match of best of 3 bafethu. Masimshayela asasiwinile. Asibalekeni.
Asibalekeni. Ihi. Ithomo yama levi. Yaqasuka akhona meseke wacasuka mfanasi. Awulazi ikhono oluhle mase licasukile. Awusuka. Awusuka. Uyabona uakhona uvela athi khona. Usacasuka ngempela ke lapho. Ngithi mina akhona siyashawa lapha senze njani? Athi siyashawa, athi khona. Uthi siyakubo ke lapho, siyakubo lapho. Uvela athi nje khona. So sesiyakubonga impela ke lapho. Sesiyakubonga impela singakhathalele kuthenjwa. Double tap the screen. Awusuka. Awusuka madoda. Hey. Bafethu, akhona put your glove manje. Put your glove right now. Omunye futhi one mist, khona uthola mist, akafaka imist yakhe njengamanje. Put your glove on nakha iglove sikhona ke bafethu. Touch the glove, snipe. Sinama gloves awu2. Touch the glove, snipe. On a mist, yeba kaboni ke manje. Asambeni. Andizeni ke njengamanje, ndizani. Ngicela senze isihluku bafethu. Kade Daily Nation khonza kakhulu izolo. Somebody snipe bafethu. Yebo phela. Kuyiglove nje uyalithinta iglove. Fuck gift yakhe enkulu sibaleke. Nakho ke. Washanyo. Wenzani kubani? Akusisibhaxi sihluku. Awu Nkosi. Nakho madoda. Ngiyabonga amadoda. Kukhulu. Akhona uthola iglove wathola lightning. Unkosi uthola iglove wathola lightning. Usiphiwe uthola iglove. Ngiyabonga kakhulu madoda. Everybody who was double tapping the screen. My MVP, thank you so much. Akhona makhathini Nkosi Fit 24. Siphiwe Thwala, Nqobile Zulu, uThuli, uSmolly Baby, uMashabasi, uQiniso Bafana, uMasithenjwa, akhona Sonkosi. Everyone was double tapping the screen. Ngiyabonga madoda. Usechwenze kakhulu. Ngiyabonga. Ushishama ngaki zona? Ushishama ngaki? Amabili. Sidlala best of 3 zona ke. Uyodlala noma manje? Angazi Adlala ngoba nama yakhe ngodlala. Qhubeka noma singabali nje namhlanje lokho sigoqozela. Bona sithi ukumthinda nje bafethu. Sike si-enjoy nation namhlanje vele kunje simthinte nje mawala namhlanje simthinte ngamandla nje kube usuku lethu nje lokumtiting Operation Titinyu Nation bafethu. Come on Zungu asambeni nakho Hawu madoda times 2 big gifts sibaleke. Nibonile kumnandi kanjani umbalekele kusase eli naziya shona khona my darling shona khona ngibone shona khona my darling hayibo shona khona ngibone can we titinyi somtitinya nabona ngiyabheja ngisuku no akhona khohlwa noNkosi nolokhu njani nobuhle we namhlanje nje asehlise nje konke ukulimala kwethu nokuphatheka kabi kwethu kweviki lonke lelibi ngaye nje
Operation do what? Enjoy a nation. Enjoy a nation. Eh? With it in ye. With it in ye. Ezolusidelele wazosifakela iStiff. Engaboni kwenzakala ngimethi wahamba hotel iStiff isidlala thina. Wasidla. Yes. Wafika kabi kimi enhlizweni. Cela ama-rose amathathu khona ngizodedela induku. Cela 3 roses. Ngizodedela induku emva kwalapho. 3 roses. Thank you na. Ilento engiyithandayo-ke mina. Lalela-ke. Late. Oneglove akalifaki. Elilodwa. Andafake anda maqala isiphethe. Nangethi ayanda akalifaki. Shuthi bazama ukubuya. Ayanda uneglove ngani. Faka iglove-ke ngapha akhona noma noma unkosi. Fake anda Amagava amabili-ke manje. Njengoba bezama ukunyuka-ke, baleka-ke. Bazama ukubaleka. Onehema akashaye futhi. Nakho-ke. Asibalekeni kids. Money guns, sibalekeni kusase-early. Ufake iglove lo muntu. Kusongonakala khona manje. Kusangashintsha ukudla epletini madoda. Kusangashintsha ukudla epletini. Donuts, money guns, galaxies, lions. Hayi bafethu nangebuya ngazile ukuthi usho nje seniSniper. Hawu. Waphi lo mangethe? Lungisani, thank you very much. Danke for congratulations ku level up level 28. Operation adlala nengane. You can see. Ingakhe bethi hawu. Hawu. Bandloyo. Few moments late. Akhona. Uyala lo. Akhona. Lokukulu impela ke namhlanje lo. Kanti umqothukana ngempela. Khuphukani madoda. Khuphukani madoda. Asibambisaneni-ke njengamanje. Ngidinga ama-money gun, ngidinga ama-galaxies, si-catch up-eni. Sine moment yonke-ke madoda. Sine moment yonke-ke manje. Useduze. Double tap the screen mafethu. Sangamshaya-ke manje. Akhona. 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 Bafethu akhona oneglove ngiyacela ukuthi afake iglove njengamanje. Bizana uThuli nama gloves. Thuli buyi. Akabuyi Thuli. Thuli buye nama gloves. Yimpike lena madoda sempini. Ningavumi double tap the screen send gift. Oneglove ngicela afake iglove. Oneglove ngicela afake iglove. Konakele madoda naba bebuyi. Yebo sine booster bafethu. We have a boost. Please play on the glove. We have a glove on top. Touch the glove. Snipe guys. Sisempini. Eyesimanga lempi. Snipe on the glove kids. Can everybody snipe on the glove? Play donuts. Galaxies. Shake my head and wish to die. Titinyi kids on the glove. On the glove titinyi kids. Bazozama ukubuya sibaleke. Balekela ukufa nokuphila. We didn't. We all about dating. Touch the glove bafowethu. Touch the glove, play more donuts. More donuts. Naba befake iglove. Bayabuya. Put your glove on. We have a boost. Play hard, guys. Bane glove. Bazozama ukubuya, guys. Snipe up, guys. Snipe booster ka time 3 asambeni kids. Bengabuyi kids. Bafethu. Shit. What? Yes. Undele ngempela kumangethe kusniper ke manje. Kozimananga ke manje masnipeni. Uyakwazi lokho kwenzekala. Ubuyitshela ukuthi uwinile. Yeah? Ibibala ibisikubani. Manje isikubani athi siwuthi. Lo mfana wakho lo angaphinda ngifollowe lo. Nyamnyanya ngifolowelana. Akaye ngifollowe. Uba follower. Mangethe. Ho. Wenzeni mangethe? Angaphinda ngifollowe. Hawu. Mangethe with the glove, lungisani with the glove, Mascaro with the glove. Thank you everyone. Thank you very much. Angifuna uqamba manga. Ngiyabonga team. As much as this is a lose, ngiyabonga madoda.
simuhubhile umuntu. Yabo nje manje bese ngobhonsi kanje. Ngendlela esimhubhe ngayo umuntu. Hayi ngiyabonga madoda. Hayi ngibonga kakhulu bafowethu. Ayibambisane nje. Silokhu siye ngamandla. Silokhu nje siye ngamandla. Siye nje ngamandla madoda. Ngiyabonga kakhulu babhemu. How what a support. What a support. Hayi solokhu simncengile. Oh mana, uyakhumbula uqala ukukhuluma kanjani buka few moment late. Few moment late. Just check. Few moment late. What happened? Few moment late. Mina ngizongubhonyele lokho kanti awusile kanti. Hayi phela ngeke mina ngibonye mina. Lokho ngeke. Uyakoloza. Lokho ngeke. Kumele stairs, uma ngethe. Sekhuluma ngethe, sikhulumele stairs. Kade kuzokhona khona manje. Angishaye lo mfethu. Madoda. Ngiyakutshela ngeke. Manini madoda, angishaye lokho. Ngithumeni. Anicasukile nina, ngicasukile mina. Lo angimshaye lo. Kuye. Akashawe lona. Bangaka sebecasuke njengami. Bangaka sebecasuke kwi-MVP yami obani abathi akashawe from Akhono Siphiwe Mazikode unqobile uNkosi uSibhebheshu uMashimazi uqiniso bafana uMamthiyo uMbulazi bangaka abathi akabhonya. Nithini madoda? Sambonyi lo. Masimiyeka manje uzosijwayela ka. Phendulani madoda nginizwe. Akashawe lo. Ngoba manje uzosigibela ekhanda. Sibe share live njengamanje. Share the live kusase manje nami ngizokwenza njalo. Lande backup. Share live wona mankenga nathi soyilande backup. Oh ne backup. Hayi manje asibe ni share live kwamanje. Shaya ngithi mina shaya. Shaya wendoda. Oh, kanti okwazi lindwe kanti wendoda. Lindwe kanti. Bacasuka kangase ngene. Othayela abasibagqoka ama-office bangasala phansi othayela abasibagqoka ama-office yazi. Ngithi shaya phela makuthi kanjani. Othayela abasibagqoka ama-office laba. Ngene bani ngale. Bangasala phansi othayela abasibagqoka shaya wena ozala. Kami. Ngene bani ngale madoda wase namandla nje. Yes. Kade shawa lo. Yes. Shaya. Sibizeni kwasani madoda wonke la ekhaya sambiza manje. Ukusabisa. Afuna vele ukusabisa uDuma manje. Ozala. Madoda asimgqugquzeni. Ngiyabona nje manje ngibele ekhaya. Ozala. Sesidelele kakhulu. Hawu. Kami ngizoku Sengene bani jahangaka. Awuzwa. Akukhona umuntu osekhona ngale ngentshela ngathi ngobona. Double tap the screen kids asambeni. Ningamiyeka hamba. Awuzwa. Ningamiyeka hamba. Awuzwa. Ningamiyeka hamba. Double tap the screen. Double tap the screen. Hawu times 2 bafowethu. Times 2 asambeni ngempela ke manje. Asambeni ngempela ku times 2. Alaka wethu. Khopha umbulala umlumi ekhanda madoda ungami nangebuya madoda. Nimiya kanjani umuntu abuya zadlule? Ubahana sekhupha kanjena ke. Sekufike bani ngaleni? Sayilo mangethe. Lo mangethe lo akamhloniphi akhona. We akhona lo mangethe akakuhloniphi lona. Lento engiyibukayo. Uyanqendana ukuthula, angazi noma ungenza kanjani. But uyanqendana ukuthula ungadlali ebese edlala ingoma wena inkinga yakho. Cha lokho kusniper lokho uyathula nje ungadlali bese yakubiza ngokusniper lokho ufuna kwenzeke. Manje inkinga uzothatha uthula ungadlali bese thatha isikole sisise kude bese engasawazi ukusniper.
Akadlale nje nabayifuna ukudlala. Ngenaphi lapho wena ulawula i-team yami Angeze la nekucutha, musucutha dlala. kanakho niyacutha nina nicuthile last game. Asicutile thina sicuthanga Last thina. game uze wathi wena uma ngethu useyakwazi ukusniper. Hey, inkosi yokusniper. Ngisho wena. Oh, okay, times 2 guys. Asame ngimsondela. Poki with the glove again. Where's the glove? Bafowethu asambeni, asambeni. Asambeni. Glove. Phela inhlava. Nali glove. Bafowethu oneglove akalifake. Phela inhlava, check glove and deployment. Do not Oneglove. Oneglove phela akalifake bafethu. Oneglove akalifake madoda ngicela iglove. Can I have we? Danke akhona mani. Lensizwa leya imuzu akhona yini inkinga yayo? Asambeni madoda. Asambeni madoda. Angazi ukuthi yabona kube benginamandla enough. Bengiyavele ngithole nje umuntu ozovela athi la yona lesi siyezi idli ibhube ngempela. Ukayi uthuli. Nathi asazi ayibambisane kodwa madoda ithuba lisakhona sisangambhonya lo. Bengithanda ukuthi mase kuka nje avele zona ithi Sebebuyile umqondo impela ngani? hey. Double tap on screen ke madoda silekelele akhona abanye abalandele ngama galaxy bafethu abanye balekelele ngama lokhunjana kodwa nje akusinashwe uthula ngimazi uphi mfethu akhona bamba amatomu ke manje bamba amatomu last 30 seconds sindiza kakhulu last 40 seconds sindiza kakhulu abamba amatomu ngo last 40 seconds sindiza kakhulu usewabambile naye ngali ufuna ungidiza kakhulu egcineni asha amadamana amanzi akhona akamhlonipha akhona lona akamazi kahle thina last 40 seconds last 30 kahle sindiza kakhulu because nje manje usayivile naye last 30 glove nemist wona glove nemist ke nakho ke ufuna iglove nemist nathi last 30 seconds bafethu ngicela iglove ngicela imist last 30 seconds ngicela iglove ngicela imist ubani one glove bafethu one glove bafethu last 30 seconds ngicela ifake bakithi uthula kabuye uzosifakela noma iglove last 30 seconds share the live to Thuli fast guys one glove ngo last 30 seconds ngiyacela bese sindi akhona bafethu Nkosi iglove ikhona yini put the glove on guys if you have a glove put the glove on uzosniper njengamanje akhona lo muntu asibalekeni asindizeni ngempela uzozama ukubuya asindizeni ngempela there is a glove akhona there is a glove play on the glove uzosniper ngo last 5 seconds njengasekuqaleni snipe now guys snipe now guys snipe on the glove guys on the glove nangebuya bafethu ngisasho ukuthi uzobuya fuck lo muntu kanti yini lona yes inkunzi akhona mfana uyinkunzi ncame uyinkunzi siphiwe uyinkunzi mazikode menziwa Nkosi Nqobile Zulu Mapali noNkosi best friend wami mvelase kodwa akhona ndoda nilento bengisho ukuthi asithuleni nathi singamlead simiyeke nje kanje ngo last 30 seconds senze lemgilingwane ubone nje manje wenzeni use the speed after using speed you hold you don't play last 30 seconds we fly uyaseya lo muntu lona yazi ayibhozo akhona khohlwa nango 20 seconds ethi glove esekuhamba and glove bese kunqoba 20 seconds ngiyabonga madoda siyabonga so thank you very much siyabonga thank you Margaret mzukulu ka Evombokazi Lord thank you very much kodwa into engiyibukayo lo mangethu usekhathele usesnipe kakhulu ilona thuba lethu lokumgxoba ke leli nanti ithuba lethu lokumgxoba usekhathele usedlale kakhulu ngale ngimtshele usespeed kakhulu which means usemosha ama gifts abalekile kuyo awasekho ithi ithuba lethu lokumshaya manje leli
akezela woza la wena umhlonipho akhona fuck off dlala la hawu wabaleka oh uNational likwala uNational uyinkunzi akhona uyinkunzi we akhona uyinkunzi wabalekisa uNation noma ngethe ngimtshele ngathi kuyithuba lethu wabaleka athi ngiyombuza ubalekelani athi ngimbuza yabaleka uvala ama-invitation akhona ngiyabonga ndoda uphi unodoli khona lokhu unodoli ofika wathi double tap screen waqedwa ngifakela ama-galaxy uphi unodoli in a live match uhambe sisinda yonje manje bethu akhona ngishakwa sana ukuze endleleni yami kweza nje endleleni yami ngiyashaya khuphula akhona zongisenza into right ngizomkhuphula makuphela imatch ungahambi akhona please after the match kuzomela senze i-truth kuphela mele senze le mpahla ebizwa nge-truth akhona ngithi nje akhona hayi khohlwa hey ngiyaqala ke kwesibili uthuli then akhona ubona intombazane ekwata kangaka mina ekwata ithi kubo phela umuntu akathonga back down ulokhethe kubo akwata athi kubo athi khona suka nangu Terence ngibiza Bav, are you good? I'm good man, how are you? I'm good. Thank you so Ah, much, Cherise. Is it Cherise or Shernice? How many matches can you play? you wanna play with me? Yes, Like me versus you or other people? me versus you. Can take 2. Best of 3. Okay, Okay. let's try. It's Cherise. Okay. Thank you so much. I do have a skincare routine, actually. But you can mute me, ne? All right. Don't worry, because I wanna talk to my people this side. No problem, sir. You can mute. Okay. Uthi, how many matches can you take? Shothi ungabaza amandla ethu. Asenzeni ke asembonye. Times 2 kids. Uyadlala ke lo ngiyambona edlala. Asimponyeni usengibuza ukuthi how many matches. Lento besoyenza ngale kunation asiyenzeni la. Ulaka ngifuna ezwe lento ekuthiwa ulaka lwabaphansi. Double tap the screen kids, let's go. Asibambisane ensambeni. Ayibambisane nje madoda. Athi ngibo. Okay. Akhona seshonephi? Mbuyisani akhona madoda mbizeni. Mbuyiseni akhona madoda. Mbuyiseni share the live abuye azolwa njengamanje sibhene nempe efanayo. Double tap the screen ngapheli nje amandla because usangangena noma inini bese ziyakhala futhi. Hayi ngambhonqoli no, asambeni. Ayibambisane nje 3 roses. Bambi khona lakho ngibambi khona lami. Stokhu usondele emawala nje. Bawuthi bengena abanye basithole vele sesihambile. 3 roses from each. Ngisanethemba mina ngibonile akhona benza imlingo. Share the live to uthuli, share the live to umthobisi, share the live to uakhona, share the live to Nhlonipho. Awunangusicebe. Times 2 kids. Somebody snipe. Sambeni. Donuts and caps bafethu. Lo times 2 nje, let's play with donuts and caps. Ufake iglove lo muntu lo. Asambeni. Asondeni donuts and caps nje. Simsondele mawala kanjena nje. Keep the tempo high. So sondele. Keep the tempo high. Donuts and caps kids. Asambeni. Tempo, thank you so much. Let's go kids.
asambeni madoda. As much as nje kanje wawuphela umoya. Angimfuni umuntu ophela umoya. Inkinga sekusuka kwaphuma akhona. Awuqiniso. Asambeni babhema, asambeni. Danko mfokandu. Asambeni kids, double tap the screen, let's move. Sinyakazeni. Ngapheli nje umoya. Cause uzothini mayengena la bangeno akhona la bethi ba sniper konakala. So ashare lenu live futhi guys, share the live nibabuyise cause bebethi isiphelile match serious kanti lutho ayikapheli. Double tap the screen, let's move. Abanye bambi khona lakho nje, nami ngibambi khona lami. Ngishawana ibattery bafowethu lana yazi. And i-charger yami iyodwa la. Ngizama ucabanga uplans ngenze njani. Double tap the screen. Angelisize iglove lwenda kule match. Yabo le match isinzima kanjani? Le match isinzima kakhulu. Sijule kakhulu. Sebenza wathi uzosebenza wathi uzosebenza awusebenza wathi uzosebenza wathi uzosebenza. Sipo, Chloe, Lisidi, Sisi, Nako, Convey. Everyone double tapping. Bafethu share no live ngiyacela. So all our snipers share the live. Babuyiseni akhona oAP. Buyiseni akhona amakhathini nibuyisa uthuli. Babuyiseni bafethu. Udliwe boy. Haw, majola. Uyisho kanjani njalo ndoda ubone ukuthi kukona ke. Double tap the screen guys, double tap the screen. Azama nikhuphu. Times 2 bafethu. Akabuye akhona ngeke. Siyamdinga abuye. Azama ukunyuka bafethu ngama donuts ngama caps nje. Ngama donuts ngama manikani. Zama nje ukukhuphu. Mshana ka Ronaldo lo. Ngicela ukucisha lokhu njana bafethu. I lighting le ngifake lento yami la because konakele mase kunje. Guys, can I erase the lighting because the battery is getting fucked up. So yeah. I need to charge. Thank you, Mr. Zungu, for charging your iPhone 13 that you bought cash. Yeah, it's getting fucked up. There's gonna be a times 3 bafethu ezayo ne. There's gonna be a times 3 ezayo. So let's ensure to move. Lo times 3 nje lo, let's ensure to move. Bazozama ukundiza nabo. Guys, I need 20 roses. Everybody send 20 roses. Everybody send 2 roses or 5. Come on, let's move. Let's move, guys. Everybody send a rose. I need us to reach the target as quick as possible. As quick as possible, guys. 20 roses. Thank you so much. Let's move. Halfway. We're almost there. Push. Push, guys. 2 roses. 2 roses to go, guys. 2 roses. One more rose.
Ngiphunyelwe isondo imoto ihamba ngikho right ngizoniba. Oh my god. Are you okay? Are you safe? Shit. Where are you currently? Are you fine? Are you safe? Where are you? Are you? Ooh. My God. Yes, man. Yes. I'm very worried, but let's go, guys. Double tap the screen. Donuts. What is that? Money guns, donuts, galaxies. Askitchy man. Azama nokuqhela bafethu. Azama nokuqhela nqese thuli mfethu yazi. Where are you currently? Let's go, guys. Time is 3. Singawuyeki. Come on. Double tap the screen, guys. Double tap the screen. Let's go. Everybody double tap the screen. Everybody double tap the screen. Ukuze noma ezama ukusniper ngo-last 30 seconds bafethu angafinyeleli. Everybody double tap the screen. Everybody double tap the screen, guys. I'm sorry about the lighting bafethu. I-battery bengasenalo and I needed to use a battery. Usebenza. Athi uzosebenza. Sebenza. Athi uzosebenza. Uthi sebenza. Athi uzosebenza. Snipe, guys, let's go. Let's go, guys. Double tap the screen. Let's move. Oh, bagethu Thuli. Guys, nangifaka i-booster bafethu. Ufaka i-booster njengamanje uzozama ukusniper bafethu. Double tap the screen. Let's all go high. Let's all go high, guys. Come on. Way. Hayi. Intombazane yaphi? Hey. Ivele iqhamuka nje qhu. Abathi bengeke ilunga. Oh, bekusakhona akhona. Bavo, Folks, thank you so much, school. thank you so much, man. Thank you so much for the game, brother. Appreciate it. Thank you. Nami ngizama uku-understand ukuthi uThula ukuphi and she's not answering us, guys. So I don't know, should I close the live? I don't know. Should I close the live? Thuli, where are you? Masibona lento yakho yokuzokulala mina. Lento yakho yokuzokulala I'm not happy ngayo. Umzimba uyadinga ukurest. Eish, mfethu. Eish, khuluma iqiniso. Fatigue ihlale ngishaya awuthuli phela phela. Uthule epha impela. Ngiphi second ngithatha ifone enye. There's number 1. No one have her digits. Try to call her. I do have her digits. I will call her as soon as I give her live, guys. I do assume because she was able to type asho ukuthi unenkinga. That means she's safe lapha khona. So, but I will try to call her after. Hello. Okay. Unjani? How are you? I'm okay. Do you want to play now? Okay.
Make it fun. Just say how much people. Okay, let me try to. This ngiyavuma nidle lo ngisaphumile please. Ngithi ngisaphumile ngisawucheck uthuli mina. Nina ngicela nibe nizama ukucoverisha lesa sikole. Sincane kakhulu singafika ngiyanithemba. Guys, I tried getting her akatholakali efonini. Inamba zakhe zo-2 ayitholakali. She's not reachable on the phone. Can I have 1 rose guys to reach the target? So yeah, that's the fucked up part. Ukuthi efonini akatholakali. Akatholakali bafethu. Untombazane lona une-viewer eyodwa. Manini asiboneni ukuthi angeke achofe nekuqala before gift tag. Manini kodwa ngifuna uyibona. Uthi wenze njani? Njengoba ehleli nje kanje nange chofa. Sham. Oshi 20 plus. Inwete and he drop 20% of it. Mama Mutushako, I said. I don't know what I'm explaining. Alright, no problem. Guys, I have a level 50 on my team. I have a level 50 chat. Level 50 on my team. Guys, these people are going to snipe. You have 800 followers and they are struggling with 400 points. Did you sure this is 800 followers, Abi is 800 naira for? Is it 100K or 800 naira? 800 naira. I thought as much. Because this one you have is not follower. Is beggars following you to take from you. They not give you. You need to pray for your people. Pray for your people very, very well. Your people make money, your people come for you.
Your team broke. Village people, everything broke. You guys suffer. Suffer, my friend. Mwah. See, I catch you next time, my friend. My friend ibole wena maqala kayihle nokoma. Hawu na umkanja bo. Yeba kithi. Nami disibuza inyongo. Usinika ubani lokho? Lokhu usinika ubani amadoda? Kuze nje ku Hambala umkanja usinikwa ngibani? Hey. Hayi. Ubani igama lakhe? Nimbonile igama lakhe ukuthi ubani? Ubani igama lakhe uTeyi? Uthi we from a village. Usho thina. Yithi laba ba from a village bafowethu. Aze ngikuzwe lokho. Hey. Hayi. Ithi ingane zabase village. Ngisuka umuntu manje ba 166. Hello. Hello. Are you good? Marian, How are you? I'm good. Marian, I just started my live. I'm coming right now. I want to play with you seriously. Okay. I'm just starting too. Okay, I want to play with you. I'm coming, okay? Okay. Yeah, I want to play with you serious. I should play that one but serious lab. Kuzoshawa bani serious. Awungeke. Ngathi nation engisakhe dry nje. Hi. Hi, how are you? Good. How are you? Very great. Amazing. Where's home, nation? Ngithi when I catch you, kids, ngizonibhonya ngoba nginaza ni double tap ngani screen. Ngoba nginazi screen nesi double tap ngani. Into engizonibhonya yona ngoba nginazi ama donuts anwafaka ngani ngoba times 2 manje. Into engizonibamba yona ngoba phela times 2 manje ama donuts anwafaka ngani. Sebehlulwa ukuthepha. Bafethu nakho usodle umlungu bukani phela. Ningayivumi lonto leyo hawu. Ningayivumi lonto sakhona ncami awufaka imali lokhu njalo ndoda ku times 2 olandelayo. Awumkhuphe ngeGalaxy noma ngeMoneyGan. Kulo times ozongena hayi manje. Kamanje nithi ukudouble tap amadoda. Akana mandla ayithusela lo. Ngiyambona ngiyamazi umuntu onamandla mina. Uyayithusela lo. Thina ka sibe simkhupha ngama double taps kusase early nje. Izobe u60 seconds ibonus mission yethu. Asibe simkhupha thina ngama double taps. Wonke umuntu double tap screen madoda. We are almost halfway lapha ku 1 million. Sasigcina nje uthola ama double taps awu 1 million empilweni. Double Japan kids, double Japan. Konakele. Ama roses amathathu madoda, so rich target. Animkhuphe nje phela ku speed ngama Galaxy at least noma ngama MoneyGan simsondele mawala. Ngiyacela madoda. Abo nje ku speed. Now speed madoda u 40 seconds. Animkhuphe ngama Galaxies ke lapha. Nama MoneyGan. Galaxies and MoneyGan. Anithi ququ. Ngibona umlingo phela nenza umlingo. Noma lezi inqindi ezithi asambeni madoda hawu. Ake nenza umlingo lapho ngibona ukuthi nezijana. Senesaba lwakahambi uyambomile namanje ubeyithusela noma ekhupha kancane iGalaxy nje lingasiza la noma iMoneyGan
Anenza madoda hawu. Senisaba ngaleyo ndlela ni madoda. Anginazi-ke ninovalo olungaka. Olwani uvalo madoda lokusaba abantu. Athi uzosebenza. Sebenza. Athi uzosebenza. Sebenza. Athi uzosebenza. Sebenza. Athi uzosebenza. Uzosebenza wena. Athi uzosebenza. Sebenza. Athi uzosebenza. Sebenza. Athi uzosebenza. Awusebenza. Athi uzosebenza. Ishumi leminyaka. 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 Sebenza. Wathi uzosebenza. Awusebenza. Wathi uzosebenza. Awusebenza. Wathi uzosebenza. Awusebenza. Wathi uzosebenza. Ishumi leminyaka. Ishumi leminyaka. Ishumi leminyaka. Ishumi. Nibuye nigule nawe nasethu. Ngazongibuza umuntu ngo-past 11 ebusuku. Uthi ngizomthatha ngo-past 11. Nina nibuye nigule mpela. Bacula ingoma yami la. Shuka. Ilezinzi. I labafana. Abafuna ukuvuma. Bacula ingoma yami la. Bashuka. Ilezinsiza. I labafana. Abafuna ukuvuma. Bacula ingoma yami la. Shuka. Ilezinsiza. I labafana. Abafuna ukuvuma. Shuka. Ilezinsizwa. I labafana. Abafuna ukuvuma. Bacula ingoma yami laba. Shuka. Angeke finest uyayi namhlanje hey. Uthe ukuphi uThulizungu. Hey, uthe unenkinga yazi. Ufelwe imoto so she's not okay. Angeke uthi finance hey. Angeke finance. Finance unamadla kakhulu hey. Usidinga masijimile. Abafuna ukuvuma. Hello. How are you? Good, how are you? I'm good, thanks. Good. Sorry? Finna play one and done. Yes, let's play. Nice hat. Thank you so much. It's a मैंने भी crown. ऐसे ही guys. Guys, मुझे भी ऐसा पहन के आना. It's very nice. Thank you. Guys, first gift times 2. कोशिश करना है इससे जीतना है. Fresh basil leaves. Who will write? Uthi abadlala igift enkulu bafethu. U times 2. Angeke ngiblesse nje ngama
Galaxies ngomanikani aningenzela umlingo nje. Hayi labafana. Everybody double tap the screen, kids. Donuts, money guns, let's move. Let's push. Let's push, guys. Times 2. So deal times 2. Oh, sure. Ilezinsizwa. Hayi labafana. Hayi laba. Where's that cone? Uyabona lesigqoko obusifakile. Esi brown. Uphinde usifake ku speed. Tell her indoda yomzulu. Kanti uthe yini? Double tap the screen, guys. Let's move. Kuno times 2 futhi ozayo madoda. There's a times 2 coming. Okay, sengikhathele. Ngiyacabanga ukuthi kuzoba imatch yokugcina le madoda. Bese siyaphumula. 3 roses, guys. 1 from each. 3 roses, 1 from each. Umuntu eyedwa asend i-rose bafethu. Umuntu eyedwa asend i-rose. Sure. Bafethu times 2. Let's go. Times 2 lo madoda asambeni. Asambeni madoda. Times 2 lo. Times 2 lo madoda. Asibaleke nempela. Ngabafuna ukuvuma. Times 2 bafethu ngicela ama donuts nje. Sibaleke ngama donuts. Udlala ingoma yami la. Asambeni madoda, ama donuts. Yokugcina le match osukwini madoda siphumuleni. Sebedlala ingoma yami la. Yeah, nakushawa. This is why I keep a pop socket so I can do this when I get bored. Hello, Aisha. And I'm so weird outside, right? You know when I talk on the phone, I hold it like this. I literally hold it like this. I can't hold the phone like this. Like I have to hold like this. And if you see me walking outside, I'll literally like that. I like to hold it like this. Just so I'm walking and I have a good grip. मेरा phone नहीं गिरता नीचे. मैं बात नहीं करती. Exactly same him. I have to hold a grip. Bazovuma ilezinsizwa. Abafuna ukuvuma. Bazovuma ilezinsizwa. Hayi labafana, hayi laba. Bafuna ukuvuma, bafuna. Bazovuma ilezinsizwa. Hayi labafana, hayi laba. Abafuna ukuvuma, abafuna ukuvuma. Hey, bazovuma. Bazovuma. Bafethu ngiyashisela fuck. Last 30 seconds bafethu. Let's snipe. Yokugcina le match osukwini. I'm tired. I need to rest. Double tap. Double tap. 10 seconds of it. Oops, the last match of the day. I'm super tired, guys. I'm sorry now. My daughter. Ngiyabonga kakhulu bafethu, ngiyabonga kakhulu. Thank you so much for being there. To every one of you guys, I appreciate you guys a lot. We made here
nakusasa ekuseni ngizobe ngi-live from 10 up until 12. Once again ngizophinde ngibe live ebusuku from 9:30 up until lezi yikhathi. So ngiyabonga kakhulu bafowethu, thank you so much. Itruth lenu nje liningi enilenzayo ningaboni nina. Thank you so much. I appreciate you guys. Have a very beautiful night. Ngithanda ibhadi.